Wow, bashana, kushubile bashana. Paul O'Sullivan bashana. Uthi yena ubhejile umehlobovu bashana, uthi yena wabophisa amaphoyisa awu-25 bashana. Azobophisa nabaphathi bamaphoyisa abawu-18 bashana. Uthi thulubuke njengoba bezotestify yena kwi-ad hoc committee ubeshaya. Uthi noma kanjani uMasemola uyaphakathi, noma kanjani uKhumalo uyaphakathi, noma kanjani uNhlanhla Mkhwanazi uyaphakathi. Uthi yena akabhenywa akasotsangu yena. Uthi lamaphoyisa akhuluma ngawo la a-corrupt igebengu uzoba exposer. Cha mana wePaul O'Sullivan mana mfana womlungu bese wena uboshwa nini wena le imali ekudala nikhwabanisa zabakhokhi bezentela uboshwe nini wena wePaul O'Sullivan yina ngathi awukho serious yina ngathi uze ngokuzodlala la yina ngathi uzosimoshela isikhathi uyiphathisa komuntu waphuma kuLucky Packet angathi awunangqondo awubona Shila Mahlathi awuboni ijampile uyazini wePaul O'Sullivan ngibona ngathi nalento yokuboshwa kweni sikude kakhulu manje sesidinga isolution fast uyabona wena nomgruphana wakho umgengana wakho amajita akho igenge yakho Odi Ramza nomchuno noSpiya nomkhutsi noNkabini ayikulate bafana sesidinga isolution fast kungakuhle nivele nijubule kuqala hayi vela nijubule kuqala abafana kukhuluma ukuthi nijubule kuqala kuvele kusheshe kucaca indaba yini akukho ukubambisana obashana ezweni amagenge sekhuthuza azama ukubhutshuka khona kunjalo isasosho lonto obashana basoba indlu go term toka ungazositayela la Paul O'Sullivan ungazodlala la wena umlwabeshi